Salibonani bathandi bomculo wesintu, igama lami nguEaster Sibanda osibiza uNtombiyabelungu, okhiphe i-album yakhe yokuqala ethi khona kunzima, lesihloko ethi khona kunzima. Le number ethi khona kunzima itholakala ku track number 2 ethi khona kunzima ukuthanda umuntu engakuthandi, ngoba kuyinto esibhekane nayo, siphila singabantu abatsha emculweni emhlabeni. Kuzoba no number 3 engizolishutela yona ivideo next year ngo-2019 ethi mantombazane yekani ukuncenga uthando ngemzimba yenu, asibancisheni abafana. Kuyingoma efundisa kakhulu amantombazane amatsha asakhulayo ukuthi sikwazi nathi ukuzinakekela, sikwazi ukuthi ukuze sithole lathi imizi yethu. Siyabonga. Ngithanda ukubonga kubalandeli beNtombiyabelungu ebesigijima nawo kulo 2018. Ngiye ngibafisele unyaka omusha kulo 2019 esiya kuye. Ngibafisela ukuthi beungene kahle bonke labasemakhaya abahambile emakhaya ukuthi bevikeleke ezingozini. Ngilithembisa abalandeli bentombi ukuthi ukuthi early 2019 ngizolishutela ivideo yakho nelithembisa izobichisa be. Ngiyabonga.